Umuntu uney'ndunu manje. Ngempela? Ingoba ngivulile. Yabona nje inele lezi ziyaqhathana. Imali kumele ngivalile network yami phinde ngivule lapho. I don't know why iyinkinga. And serious inkinga ye-signal. Sambili 16:18. 16:18. 4:18. 4 p.m. I don't understand why signal is so. Ayikho isignal. Ayikho. But still. Akusho singando kuzansi inyamalale kangaka. Sinyamalelani kangaka kantona. Hayi bashana. Bashana malume ngazana signal. Abantu bangaka. Hlabangani omncane idala ipupu. Seyingcono bese ngifaka ibhanoyila. Ngathi ukunyamalala kancane. Guys, how are you? Ngiyaphila mina ndodakazi. Sanibona comment. Why senginey'ndunu madoda? Umuntu useshaya ngey'ndunu esikhaleni nje. Sawubongela soka lami. Au. No. Yo. Hayi. Nokuthula. Hayi. Au. Thulona suvela manje. Oh my gosh. That hurts. Mana isicatho sami sesibili sephi man. Awuze phela kanti bengibhala ufo ngase ngiqathazelane cha. Njani kilosi ungamqomi kwaze nsele. Hawu. Uzokuthiwa ngishelani baby. Ngishonga. Sulobuye bentshela kanjena. I understand ukwazi. Esikhaleni ukwazi phela lapho ukwazi. Indaba yakwazi. Babuye bebesho nje kanje. Like ngamqomi kwazi. Usho ini? Indaba uzwani? Uthiwa ngishela. Hasho. Okay. Ngelo selelo sanoko right ngiyaphila kanjani bia. Ngizume because angifuni ukuveza umuntu ongiqinayo. Ngicasuka ama engayithole vele emofonini. Ngisaqina isinuphi la. Ngisemakhaya. Yeah. There's nothing much. Kanye zilanisabona sisando kanjani. Mzwaye siyamashenge yazokayisi. Niko kumashenge ekhaya enhlungwane. Wena manje hayi uTrevor yabhet Trevor. Angeke lungiba umalume wenu lo bashana. Uvele njalo ngixoxa Pirates. Sakwazi nokuthokoza. Hayi ngabona leli khali nafudumalo ngaphuma. Angikwazi phela ngibelesela ngePirates ngoba khali nginafudumalo lelo. Ngikhuluma. uMessi izolo qualified. uMessi izolo qualified. Afunje lo sifihla ke leyo ke ngeke. Idlulile iMessi izolo. Cela uyiphathe kahle bangithola amandla ngiyenze iqinisokini. Kwale inkosi. Uzani neThekwini qani ngiphi imali ngigibele ngize namanje. Ekhulu umuntu emhlophe amashenge. Yeah, taripupu. Shangu wasemsinga. Sanibona ukephi nomsinga? Nilobhile lunasi. Ngeke mfethu uphikisa urefi. Hawu ngeke bafethu amagame amangaki grojwana kahleni. Futhi sirobheke phi ngegoli eliphikiwe. Iphiwe eliphikiwe. Awusabe kuqhutshwa ngesikhathi lapha uMessi bezoqala 4 bo 4-3 yini yebeni benizokhala nalapha kahleni nina naba abantu. Nifuna nama penalty angekho. Ngiyabheda nini. Singathopha xobanyawo sisi. Oh okay. Ngiyageja. Mina angikusho. Cela ubenze igama lami. Angikuza kodwa idodwe bayi. Cela. Awayi signal ayisakho futhi. Lahla phansi. Angizolahla.
Ngiboleke la. Yeah, Leya ma wenza. infoni le. Angazi ukuthi kwenziwa yini. Ugodidi ubecela ini yazinyadide. Ayu. Awu. Golide igama. Golide odwebayo. Ubucela ini Golide? Ncese. Imini ufundeka. Uzani nizogana kaceze bangilobola qede lapho ngabona ngathi iyaphela into yami nabo. Tshela mina ngiyintombazane yokuqala yalotshelelwa bomfana eyisuka. Tshela mina mfanami. Imlando ke ndimeni eqala ngami. Ngiyabonga Lutsha. Someone sent me a rose. Angazi ukuthi ubani. Holy Spirit, news of the Holy Spirit, something like that. Manje ke ngisashaya network angakhona ukubonga. Ngiyabonga. Reveal unique what. Asula mina. Cela ukhando dali efilide ekhaya. Bashida ngawe. Senishida ngami manje. Anisashodi niyashida. Khona basasele. Efilide. Abahamba ngabanga. Msabe angeke behambe semthani. Ngisho sebeginqike nebhasi. Hey madoda ngiyazi isihlubo kodwa lesiya. Golide ngiyabonga. Crush yami yasibi. Ngiyaqina la ubuhlungu. Ngicela imali eyinhlungu. Ngicela ama-pen block. Elsewhere mnisi. Shoda kawuyaka. Nami bobhebi bashoda ngami madoda lapho ngakolishi kababy. Bashoda ngami. Imali eyinhlungu la ngazi nami fakani nginganaki. Hey, ngithathani account number. Ngizoyibiza bese ngiyaphangala. 169. Bhalani bantwana. 159. 1659 Capitec. Mase ngiyafa. Phela into cela izogana kaMthembu phela ngihlobile khona nginomngani wami kaMthembu mina Mamvilasi. Manje ukuhlobo lobo umngani wami phela Mamvilasi sisihlobo ke. Ngile number elinkwe no Capitec ngine account number inamba ilinkiwe. Anginayo yazi angisangayilahla number yale khona Capitec kwami angazi ngabe kwenzakalani. Yayithini? Ayithi 064 ngihamba ucinga kwawena uzofika iveze ethi bani ngisibonga sathu khona manje indwa yayithi 064 34 bani angisazi kwawuselisi lahleka lo number mina ngiyisebenzisela account number nje zimbili kuphela ikhathi ncese wetala phuphu sesadlula lapha ngokuthi ubuhlobo bunjani ubuhlobo njani lo ngiyabonga ngishaya inkondlo yami hello gorgeous wenzani la chaza fast ngiyadlula ngihleli nje ngiyaphapha nothing much bye bye angisakuboni into inkondlo zakho ngisamile ukuzenza ngoba ngifuna ukurecorda ngikhathele ukushaya inkondlo for no reason niyangiqashani mangilo ngihasha ku social media niyangiqasha cha ngizoyirecorda ngihlale phansi yini ngifakele yona nosemnyama le imbali ngiyabonga uyiphinde phela khona into le it's a match time hayi match time yini kanti le izinhle imfanelo zembongo imbongo ine-afro right Angizwanga. nawe yahalela lena Mina. Nami ngiphethe wami quality mfethu. hayi quality time nansi mina ngathi Wena ke ujike emngceleni ngicongile. emngceleni wani Awubheka le. ngiyabo ubuhle lobo ukuthi ngathi angiyena umZulu ubuhle lobo Ujike emngceleni nokuthula mfethu ayikho into yakhe. Mina ngishanga original. ngiyaba ngobuhle lobo ubuhle bazo ke lokho ngizithutsheni ukuthi abahambi ngithanda wena uduze kwami ngiyakubuka ama ayisaphele uduze kwami baby ngiyabonga ntsele enini khathele manje nina into ngiphendula indaba yantsele and njani umuntu akahlukani nomuntu nifuna umuntu lokho ethandana yena uyathanda sikutshele nge-ex yakhe yazi cishe ngathi yakwenzana nina uyithanda lento yokukhuluma ne-ex kushaya yini Mawe ingane nonengafi. ngiyabona bafuna ukumenza into engafi manje ngathi manje ngikhathele Panama bufethi nani ufuna ngiphendule into eyodwa sesahlukana Gatsha my future third wife walala
Hello SA. Hello Geta. Ay ngeke bafethu hayi paste le comment yakho ukuthi copy and paste isiyanginqonisa. Yanqona ke manje mina. How kanti copy and paste ngithi comment serious. Hayi yes. Ngisibili phela isho kanje. Ngiphendulile futhi ngaze ngavayilisa. Shuthi ukhona uzopaste kabusha. Ngikhathele. Ngikhathele ngathi labantu abathi kwazi now and then. Hayi ngikhathele. Ha. Ngabuthelezi mina ha. Oh, ngikhathele nina niyakuzwa lokho. Ngishara ngiyathembisa ngizoqoma. Angifuni ungiqobe manje. Your voice ngikhathele. Thank you Ndu. Mashenge. Yamile Zungu. Ngiyazela. Soqedile. Cha ngiyazi akushintshe okunyazeka ukuthelezi yama zibuko nzima. Uzeliswa lento lapho. Nguwe bese ngithinta ikhanda. Buhlungu. Solo usala la utebusuku. Ngobani? Ngiyabuza la. Ngiyalala ndoda ngizoyirani. Kwazi niyafanelana shem. Ngikhathele lo ndaba. Awu cha ungiyeke ke. Ngiyathenga yafa mina ngwena hayibo. Hawu. Nina into njani? Nani nini nakweni sho kanje? Nimxina ngami. Nimxina ngami ngikhathele. Nini umuntu niyabonza hayi sekwahlukanwa la. Niyaphinda. Nokufundisa ngiyibhadi ukuthi ngiyazi ama Excel nini. Hayi ngikhathela kakhulu. Haya nisixineni ngabantu bafethu. Nisixine ngomaganga manje. Othisha kanje. Ngikhathele hawu ngikhathele yiwe. Ninixineni ngothisha. Nikhuluma ukuthi thisha. Thisha this that. Ngikhathele ngiyazi uvela ngimisi hayi ngikhathele. Ha ngikhathele kakhulu. Hayi ngikhathele kakhulu manje. Ha ngikhathele hayi we hayi sengikhathele mina hawu. Hayi sengikhathele. Aningixine ngomuntu anibo akungakathi pheje naye. Anikhulume hey yazi ngikhathele hayi. Hey ngicela inkondlo nayo mfethu ngikhathele mazibuko hey ngikhathele. Qeda uqaqa. Serious? Nawe into kuzangisini lezi ngihlukumeza ngikhathele hey bakithi. Ngiyafanana nomaganga siyabonga. Hawu wazi wayilamula. Hey wayilamula. Ngone nashongo usahlukana wayilamula. Hawu sazakhipha ngisho statement unqathele. Thank you. Sazakhipha ngisho statement ukuthi hayi nakho sinazi sinakho sithi nento nithi umuntu ngikhathele ukani ke bafana bamgcina uSnoopy kumalumekazi simphilo. Ngwa malumekazi abashana. Yini bekuthi ngamqhina malumekazi wena? Simphilo ngathi wena ubuye ungathi bushana. Thamsini. Cha bo. Buye ngathi nje nomoya wona nje ngathi nolalo azingqanga. Right la phansi la nje la. Zinani? Afrika ivuthini. Angithe mina ngoabahambi. Abahamba vele. Kahlanya wena uyazi ngibhedela. Bashana nangimalumekazi eqinile ukhathele ngihamba ngiyakumalume ngifuna ngiqaqa umalume wena ngithi ungiqaqa. Ngiqaqa ikhanda. Oh emzazi yaya. Uma uthenga ngabuye ebusuku sengiyahamba ekhaya kungena ebusuku asizalwanga idlabula dledle engenamthetho thina uthi ngibo 6 akakashayi ngihamba la ekhaya ngo5 o'clock 30 minutes ngila ekhaya thani malumekazi wengane ungahambi malumekazi wengane ungahambi ngiyahamba mina ekhaya ngikhuliswe ngomthetho kanje ngikhuliswe ngomthetho mina wathi ngo6 mina bese egcekeni hawu ngo6 basegceke u6 ubalekile u6 ukhomba ukushona kwelanga ilanga malishona liqoqa ukuthi ibanga sekaba lo bilo ilahla lapha lingikhomba ukuthi mina abe nginyathela ngasekhaya manje 2 u6 ukhipha isabathi uqala ukupheka intombazane ephekayo lokho kuyakukhomba ukuthi ngo6 emabhodweni u6 nje ubalekile umuntu ntombazane u6 okuvuka ukuba sekhaya ekseni ngo6 ungavukile uyeyisa lapha kodwa phela mina ngivuka ngo10 cha phela ekhaya siyona igqila akuma uyasho ukuphumulani bantwana kodwa u6 okuvuka kwentombazane futhi okuba sekhaya kwentombazane ntombazane ezula engahlala ekhaya bengizoqhina ikhanda ngizulu mina tsheleke mina ke ngiyahamba ngekhaya
Nani mandlalani yazi. Ngiyahamba lokhu. Thange nikhombise umalumekazi bengane namhlanje-ke. Mina yazi into engiphatha kabi yodwa. Kazinsele ngiyanithanda. Ngithe sahlukana ngoze ngidedele amabele lana. Ngasenezi la nginikhombisa. Ngikwazi ukuphenduka ama-360 ngagcina lezi zinto mezene ngenamthetho. Ngeke mina ngenze le nto le. Uzalwa uthene? Uzalwa ubuthelezi nobani? Noma mchunu. Khuphuka lapha. Sakhumbula nongoma. Wazi walikhumbula iqiniso ukudlala. No, le lika 6. Ngasho mfethu ekhaya beside ukudlala. That's what was said. Yabona nje ngo5 ngiyahamba ngempela la ekhaya mhlawumbe it's more like 30 minutes away mangokha. Hamba lo muntu man yazi come to think of it. Ngisaye ngasuka mina ekhaya every Sunday ngize la. Umuntu wayeshajoqa, azi umuntu wayengakhuluphala ngakhona. Uyakwamaganga. Elengezele face. Face wapi? Uyazi nithi ngephi? Yakamaganga. Ani kahle ngobhambisa mabuthelezi ngestress nishaya. Ubani? From Monday to Sunday. Uhamba nje esikoleni buya. Monday to Friday. Hawu! Saturday, Sunday. Nani matric lo? Nawe kodwa nani phapha. Why yani kahle yile eniphosa lapha esha kwenhlinzi. Abazali bapha abazali. Hayi kahle manje ngathola indaba ukuthi baba wayefuna ngazi kwakhiwe kephi la ngabona cha siyahlukunyezwa kodwa. Thwala idombolo. Ubaba ngazi wayikhomba kephi. Uyazi ubaba wayikhomba iphi inxibe yalasi? Angazi wayikhomba ngale kwamaqumbu. Ubaba mina ngimathi wayicabanga. Thina zofuna phike lapha emagqumeni ke plus nesikole lapha. Sina phakathi susa siyilomo yase. Hey! Mina elomo ngaya kanye. Fana nasethuthi ngacishe ngafa. Ngeenyawo Ngathi inkosi yami ngengiphila. mina ngidela ukukhuphuka ibhekbazo ibhekbazo lapha phezulu kole bed akudela ngingakafiki nakude Babutshele ngathi mina ngeke ngisabuye ngabuye ngalala ubuthongo ongakazi ubona indawo engayahamba mhlambe ngeenyawo kusuka mana ngisayitshitshe likhuza indlovu ngasuka yakhumbula sisahlola lapha enkantolo ngasuka enkantolo ngeenyawo sazolibhada sashaya ekhaya sihamba sithi emgwaqeni yabona bayitshitshi nje akubhethi yini manje ingqondo somehow cha bona lapha ngangikhuza indlovu impisi incane kakhulu hayi kodwa mtombini kodwa la kumnandi mfethu kuba le ntombazane leya like ukhohlwa yonke into like ngathi umhlaba urevolve kuwena kuphela we main character of your story with no supporting acts uwe mhlawumbe that's the longest kusuka enkantolo ngeenyawo le enkantolo and then ngafika ekhaya futhi asikhathalanga ukuthi mase sisolala sihlanye ngekhanda ke Ngakudindi mina la ngafika khona sasagibela edindi lapha sina sadlula ngiyasho ukuthi mawusuka enkantolo like ukufika lapha egarage kahle kubhlungu nje sekubhlungu manje udlule kadindi lapho ethemba lihle kanje ulahlele iganwini ukhuphe ngesikhala kaNkosi ulahlele uthuthu uhambe nje abafana ngeke angikhuza indlovu ngempela lapho nangengilo Thando kuphi sisi hawe angisho nawe lokho njani anginandaba phela ngithatha 10 rand ngimemgwaqeni ngiyahike angeke phela ngonyawo ngifuna ngonyawo angikhuza impisi lapha ngeke fika umfana ekhaya lokwazi ngifuna hayi ngeke mina ngiyaphuma ngixoshwa le ndaba yowazi lana hawu thola ngiphendula into eyodwa hayi ngizofonela umalume izintombi zona ezingenamthetho ayi lezi eyibhedawo lezi lezi le enoJesu leza lo mamkhulu siyahamba manje mama le ntombi enoJesu siye ekhaya intombazane yami Nkosi yami bye sengiyahamba yini usuku oluhle ke ngikhathele mina